kunezinto ongeke wakwazi ukuzilungisa ukuxhumana phakathi kwakho nethongo lakho ongakabi bikho. Khona umuntu othola ukuthi mdala kodwa akabikiwe. Izinto zakho zizolunga kanjani ungabikiwe ethongweni? Kube khona umuntu wesifazana othola ukuthi mdala kodwa akazange akhuliswe. Zizohamba kanjani kahle izinto? Kukhona izinto ezumxhumanisi phakathi kwakho nethongo ezingazange zize zenzeke. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewethu. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, funga yesintu wewo. Siyakhuleka kudina abakhulu, hayikhona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto zakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele kwaze kwasa abanxulume sibekelana. Nina bona udume ehlezi kaMenzi ngeimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lo mfanekiso eqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli waKambanjwa, impunga yesintu. Kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba, untombi siyamncumela, unsizwa siyamkhomba, silwane esincane saphuma ehlathini ekseni kovivi sazivuthulula ngoba sigcela amabethe. Ikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkankane lakhala lathi ngahamba. Ithese lo sithe lathi ngahamba. Umshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga kaThumbula Tjatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMagwene kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokoza ngaso sonke isikhathi ukuthi ngifike la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV ngizonisikela kwelinonile uzokhumbula ukuthi inhloso nqangi yale channel ukukhumbuzisana ngezinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo, sifundisane siphinde sicaciselane ukuthi okhokho bethu namathambo onke alele phansi kothulo omhlaba yini ayithandayo phezulu kwempilo zethu. Ngoba uzokhumbula impunga yesintu ihlezi kubalula ukuthi impilo zethu thina njengabantu abampisholo zincike kubantu abangasekho okwamathongo asembethe. Yingakho ke namuhla bafethu ngithi ake ngize nesihloko esizokwazi ukuthi wonke umuntu simenza acabange kabusha, kodwa ngaphambi kuba ngingene kusona isihloko ungakhohlwa ukuzitholela incwadi zethu esizibhalayo. Ikhona incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile, incwadi esihloko sithi sithini isintu, nencwadi esihloko sithi uyokhuluza ukhokho. Kanti futhi uma ukuthi uyafisa ukucaciseleka kwezinye zezinto ezikudidayo ezithinta isintu sethu, woza e-office lethu eMphelandaba uze sizohlala phansi sixoxe ukuze uzothi uma wenza izinto uzenze ulwazi usunalo. Kuyingozi kakhulu ukuthi ulwazi ungabi nalo. Yingakho thina siyimpunga yesintu sikunikeza ulwazi, sikunike isikhathi sakho sokuthi sikunikeze ulwazi. Uzanike eMphelandaba inamba lezi nizibonayo zilodlula izona ozishayelayo ukuze ukwazi ukuthi ufike eMphelandaba sikwakhele isikhathi sakho. Namuhla ke bafowethu into engifisa ukuyikhuluma, ngifisa ukukhuluma into ebalekile kakhulu. Okuwukuthi wena njenganomuntu uzokhumbula ukuthi impilo yakho ngihleze ngikubalula ukuthi isekelwe yithongo. Kodwa kwesinye isikhathi khona impilo yakhe isekelwe yithongo kanjalo. Kuyenzeka umuntu uthola ukuthi ukuxhumana phakathi kwakhe nethongo akukho. Omunye umuntu uzodideka ukuthi ukuxhumana phakathi kwami nethongo kodwa ngizelwe phakathi komuzi wakithi yini enza ukuthi ngingabi bikho. Uzokhumbula ukuthi thina njenganabantu masizalwa sifike emhlabeni sifika sifumbethe. Ngenkathi sifike emhlabeni sifumbethe kusuke kukhona izinto ezithile othola ukuthi sisuke sizifumbethe ngaleso sikhathi. Kwesinye isikhathi kuyenzeka umuntu uthola ukuthi utheme ezalwa emhlabeni wazala embathisiwe okuthile ekwembathiswa yithongo. Omunye uthola ukuthi uzothi ezalwa emhlabeni azalwe enesiphiwo asiphiwa abantu abadala njalo njalo. Ngenkathi manje na wena uthema uzalwa kukhona isiphiwo esithile osembathisiwe. Kusuke kukhona izinto ekufanele ukuthi udlule kuzona kuqala ezizoba umxhumanisi phakathi kwakho nethongo ukuze leyo nto wembathiswe yona ikwazi ukuthi isebenze phezulu kwakho. Ake ngenze isibonelo mhlambe ngomuntu otheme ezalwa emhlabeni wazalwa embathiswe ingubo mhlambe yokuthi azimele akwazi ukuthi azisebenze. Angeke ukwazi ukuthi ingubo ungakayembuli bese wena ukuthi manje into zakho zizohamba kahle. Uyothi mohamba lokho kohlala kukhaleleka ngaso sonke isikhathi ngoba manje lento wena ekuxhumanisa nethongo lakho ayikakalungiseleki. Yingoba lento lena ekuxhumanisa nethongo lakho isakhaleleka. Kunezinto ongeke wakwazi ukuzilungisa ukuxhumana phakathi kwakho nethongo lakho ungakabi bikho.
ngokwesintu sethu udaliwe ukuthi abazali bakho mase sebetholile wena njenganengane yabo kube khona isiko lokubika ekhaya, kube khona isiko lokukhulisa phakathi komuzi wakini, ngoba wena njenganentombazana ukuxhumana phakathi kwakho nethongo lakho yebo kukhona, kodwa kukhona izinto ezisakhaleleka ethongweni lakini. Wena ithongo lisakubuka njenganengane, kuthi makufanele ukuthi gana ungakwazi ukuthi ugane, ngoba basabuka ingane yina. Kukhona lobo budlelwane phakathi kwakho nethongo obungekho, okubudlelwane bokuthi wena phakathi kwakho nethongo usabukeka njengengane kanti usukhulile sekufanele ngabe uyagana. Ingakho ukuthola ukuthi kwesinye isikhathi izinto zakho zizodonseleka emuva, nakubuhamba uye emsamo uyozicelela ukuzenza ezinye zezinto, ucela izinto ezinhle, kodwa ngesizathu sokuthi ubudlelwane phakathi kwakho nethongo abulungisiwe. Bulungiswa ke ngendlela eziningi ezahlukene. Kusuke kufanele ukuthi ubheke ukuthi wena ekuzalekeni kwakho yini edingakalayo phezulu kwakho ezokwenza ukuthi ithongo lakho likwazi ukuthi liphakame phezulu kwakho, bese zonke izinto ozifisayo zikwazi ukuthi zenzeke. Kubalekile ke bafowethu ukuthi umuntu nomuntu azifune ekhaya lezalwa khona ukuthi imigude kwakufanele ukuthi ihanjwe, yahanjwa yini. Khona umuntu othola ukuthi mdala kodwa akabikiwe. Izinto zakho zizolunga kanjani ungabikiwe ethongweni? Kube khona umuntu wesifazana othola ukuthi mdala kodwa akazange akhuliswe. Zizohamba kanjani kahle izinto? Kukhona izinto ezumxhumanisi phakathi kwakho nethongo ezingazange zize zenzeke. Angageqa amagula bafowethu ngoba ngemuvi. Uma kuwukuthi mhlambe zikhona ezinye zezinto ocabangayo ukuthi bekufanele ngizithinte kulo mfanekiso oqoshiwe, ngangakwazi ukuthi ngizithinte, ngicela ubhale khona la kuma comment section, khona ngizokwazi ukuthi ngibuye sengiza ngizozikhuluma lezo zinto engingazange ngikwazi ukuthi ngizithinte. Kodwa isifundo sethu sanamuhla besithi kunezinto othola ukuthi ziyaphoqa ukuthi uzenze ezizoba umxhumanisi phakathi kwakho nethongo, ozothi mawuzenzile lezo zinto izinto zakho zikwazi ukuthi ziqhubeke ziye phambili, ozothi mazingazange zenzeke lezo zinto kube ukuthi izinto zakho nethongo angeke zakwazi ukuthi zenzeke kahle. Ngiyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu Impunga Yesintu TV, bese niqhubeke futhi nokuthi nizithenge incwadi zeMpunga Yesintu. Ziyatholakala kwa-Adams and Greeks umuseThekwini naseMaritzburg ziyatholakala. Asiqhubeke siyisabalalisa imfanekiso eqoshiwe sidlulisele kwabanye ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke futhi subscribe. Bese sithi nje impunga.